Abona bakhona emakhaya sibonga ukuphila, sibonga nempumelelo ngathi uNkulunkulu angahambela kithi namadlozi ahambele kithi yonke into ikhanya. Namuhla ngila esizibeni lapho ngiyaye ngingene khona sometimes noma ngingenele phezulu empophomeni. Size kuzonikela nje nengilungisa ezinye izinto ehambelana nomsamo wami nehambelana namanzi. Ubona bakhona emakhaya siyasiza kakhulu ekhaya, siyakhuleka, siyathandaza, senza konke owacabanga ngibukelo khona ekhaya futhi siyahlola. Ngingumthalazi mina kula bakhona emakhaya. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu angasikeza amandla siphumelele nani futhi nibole bakhona emakhaya niphumelele. Yona amanzi ngisebenza ngawo kakhulu, amanzi lawa ngisebenza ngawo kakhulu. Yona lanka lapha ePretoria nase-Nelspruit iwasho zakhona sezikhona khona ngale. Mawukude use-UK, America, Zimbabwe, Botswana senyakufakela eposini into zakho zifike kuwe isho ukuthi ufuna inani ukunikeza mina ikhombo yami. So namhlanje wangamfuleni la ngizonikela ngemali yakhona futhi ngizokhuleka ngizocela futhi izinto zikhanya kakhulu. Amanzi anemfihlo yakhona, amanzi njengoba ubona amanzi agijima angastore. Nempilo yakho mayivula kufuna lo muntu okuvula emanzini akwazi ukuvula kahle. Ufuna impilo yakho igijima stop baze bathi abantu uthwele ube ungathwalanga. Manje konke ngulindele okuhle futhi ngulindele nokubi ngoba abantu bathi bakhuluma abantu ngeke kweze abantu bangakhulumi. Ngibona khona ekhaya ngiyangithanda kakhulu kulabo khona emakhaya sibambisane sikhuleke sithandaze ngathi uNkulunkulu angahambela ngakini. Bafuna ukuvula ithunya zivuleke ithunya, bafuna banivuleke inhlanhla yemisebenzi, ivuleke imali, babe nabantwana nalutshwa ngamadimoni emakhaya bahlala khona yabhidlika relationship into ezihambi kahle. Masihlangane ucenge idolo phansi sivule izinto zethu zihambe kahle. Mina ke babona bakhona emakhaya vele amanzi ngidonsa ukufa namanzi angisoza amanzi ngawayekela. uNkulunkulu abe kunye nani. Ngiyabonga.